Yini Sibeko, awungizwa? Nathi asikuzwa kuthena. Manje akakhulumi kahle kodwa yena uyithe ukuthi ukhuluma kahle la. Ivoice yakhe iya irritate. Ya nkathi ngom. Athi angahleli, kahleli ngomsindo. Manje uyena kufuneka athule. Angahleli ngomsindo. Yazi niya irritate. Uyena uirritateayo. Uyashesha ukudina. Lafuna ukulalela noma nifuna. Uma nibona ukuhleka noma sithiwa ngihleka niyayidlulela nje animazi. Kuba ngathi ngihleka yena. Yini sengitheni? Sengitheni? Hayi ubani otheni? Uyathulukala. Lalela bengingafuni ngikhulume ngingayeka. Kanti vele nifuna yini? Bengayeka ngoba lesizinto zibalulekile. Ngicela utshele omunye, ucela utshele omunye umuntu baba uSibeko. Akusholo. Abasakangizwa nje naye. Methethisa umama uSibeko uthini? Ayi akasamthathi serious baba. Aje ngitheni le nto yakhe athi baba ukahle nale voice yakho baba le. Ubaba usuke uma usuke edensela ichefisi athi uma ezokhuluma uSibeko uthi uma uthi uma khona bizani ingane bizani ingane wedudu nango-ke nango kusazoqala ubaba wabo. Aqala uSibeko. Hayi nkosikazi sengitheni. No, iyamcasula le nto isho umfazi. Asho ungalili ungijayise ney'ngane mina ungalili ukuthi ngqo. Cela ubaba befene. Wena baba, umuntu ngathi ayiphathela wena nje la. Endleleni ubaba. Ngathi ungahamba naye. Naye. Angumvezi. Umveze upopayi wakhe. Ngale voice yakhe.